Sinohlonze TV inethulela uhlelo Sikhangenkezo TV show ulethulelwa umzothule Shembe DJ Ponyaponya no BGK Mbuyisa isinga sikaNodumo ezomdabu amasiko nobuciko ngena ku-YouTube njengamanje uklike ulike Sinohlonze TV. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya kwaSinohlonze TV gama lohlelo Sikhangenkezo TV show. Gama lami umzothula ngalakhe sabathu wasman DJ Ponyaponya sizohlengina zonke insizwa eningizimu Afrika. Umfakazi komdila khala masonke intabadotele empahleni umphezemane. Umama mkhulu kusigaqasa ibhodo ngaphathwa ngaphezulu. Utheni nakulikana ngoba zonke intombi zilikundile. Hande manje ncithi mamba ncithi umshololo. Untombi zimbili engekanqatho engaseklamonti. Anobone namajuba amabili shengoma phathwa ntaba izulu. Unomakofu umkhono udukene ibindi ngithumile lapho wafa mina. Angihambi ngedwa. Khona insizwa hlezi sinayo khona lapha ohlelweni kama lakhe uBTK umfowethu kanjani kake kubingelele nami lapho mbukele ekhaya mfowethu ukhamba kahle sibona ukuthi izinto ngabe zimnandi noma ngabe kunje nomfana kalahlobo lapho nqila uthole ehlanze zamamaza amkhoza zimthele mfana enhlanze zibomvula yedlula mthatha edlulela phambili mina ke ngisinqa sikanodolo isigqobo sikashwama into amandiya namasulumani thiwa ngena lo side iphuma lo side ungibona setshitshela wena umfulo omkhulu waseLimpopo labuye lathi chineke ngishelo ngathi ikhekhe lebirthday yahlephula abothanda umnikazi ohambayo uyayibonela na ukuthi wenza kanjani ngoqhamuka phansi lena mina kwesakabiyela ofasimba la kusuka khona igama ngubonkosi isibongo sona sambuyisa bukeli akube mnandi awulalele la uzwe nazi izinto ezimnandi ubone ukuthi sikuphatheleni kweZinohlonze TV la sikhona sikubamba kamnandi sithi Sikhangenkezo. Sakuthala mbukelo lapha ekhaya igama lami umzothule ngokashembe bathi DJ Ponyaponya sizohlengina zonke insizwa eningizimu Afrika. Ngishona phansi emtuba konke omngayixosha ngadonsa lapha insizwa Nogezaelisha lisho kahle kakhulu lithi nonzakele. Ngempela themba lami wangishiya ngempela themba lami wangishiya ngisawuthanda themba lami wangishiya ngisawudinga themba lami wobuya sweet lami wobuya nonzwakele wobuya sweet lami wangishiya ngempela themba lami wangishiya ngempela themba. Mbukela lapha ekhaya yona ingoma engamazwibela ethi nonzwakele ilona iGazelisha elikhona njengamanje. Gazelisha angikubingelele mteka baba. Ngibingelele futhi umzothule Shembe. Bese ngibingelela nababukeli emakhaya. Bafowethu siyanithanda kakhulu. Obingelelayo iGazelisha umfana kaMsweli endaweni yaseMtwatu bophondeni. Amagama okuzala ulungisana isibonelo Msweli Sibongo. Mfowethu le ngoma le esikuyadlala njengamanje isihloko sawo sithi nonzwakele ngifeature ngigadla Nxumalo. Le ngoma mfowethu ngikhuluma ngentombi yami engangithanda shuthi yangishiya ithi le ngoma wangishiya ngempela themba lami wangishiya ngisakuthanda. Imnandi kakhulu ukuthi le ngoma nababukeli emakhaya ngicathi bayithokozele kakhulu. Ngizwe kahle mteka baba yabona masikhuluma ngeciko umuntu obhala ngezimo esuke zehla kuyena ephinde futhi ebhale ngezimo asuke ezibuka zehlela abantu kwesinye isikhathi uyakwazini ukuthi uphendule into eyenzeke kumuntu okube ngathi yenzeke kuwena. Kuyenzeka mfowethu njengoba nje siphile emhlabeni sibona izinto zenzeka uyakwazi ukuthatha mhlambe bekuthiwa khona umuntu uhlukumeza intombi yakhe uyakwazi ukwenza ingoma ngaleyo nto leyo ngoba si creative sinjengoba singamaciko ingakho sikwazi ukuthi ngiyenza ingoma njengamanje ngikhopoza ingoma njengamanje ngiculele yona futhi. Akasibuye la iGazelisha liqale nini ukuthanda umculo kaMaskandi ekuthenini ukuthi lize lithi ngiyoze ngingene nami ngibe umuntu odlulisa umlayezo njengabanye abasuke bengenile endimeni yomculo. Insizwa le utshengiseni umfowethu wenza. Yebo. Iqembu la ngamageza amahle 2004 iDVD ayiphumile.
ngaqala lapho uthando maskandi ngawulandela ngifikisa ukuthi ngelilanga ngifane nalensizwa nami ngelilanga ngaze ngakhula ngiwumlandeli wawo amageza noma ngeke ngiqhambise lokho kakhulu ngase ngifika ke emculweni ngase ngiyibiza ngegezelisha nami ngasho nje ngithi leli gama lithi igezelisha lisukela khona lapha emagezeni. Wangena nini endimeni yomculo? Endimeni yomculo ngifike 2018 ngakhipha i-album yokuqala ehlosayo sathi Ingezo eyahamba kakhulu yonke imisakazo inazo lezi ngoma nisho nangamanje. Yeah. 2018 uqalile wangena emculweni usena 5 years njengamanje ekhona endimeni yomculo. Okubalekile ke mbuke lapha ekhaya isekuthenini ukuthi sibheke nezingqinamba ngoba kukhona abantu abasuke befisa ungena kakhulukazi endimeni yomculo. Mntaka baba endabeni yenselelo ohlangabezene nazo usafisa ungena nala khona usungene khona endimeni kamculo kamaskandi. Eziningi kakhulu izingqinamba engibhekene nazo ngifisa ungena emculweni kamaskandi. Beyoqala nje benganayo imali yokuthi ngikwazi ukungena e-studio ngoba mase ngene e-studio kumele sikhokhe. Okwesibili benganayo imanager umuntu ozokwathi enginikeze imali ukuthi ngiye e-studio. Izona ngqinamba esibhekana nazo kodwa ngithena sengifika eThekwini ngiqala ukubamba amatoho ngazama ukuthi na ngoba nginothando angiyenze lento ngakhipha ephaketheni lami lokho okuncane nganginakho ngayikhipha i-album. Kumanje iziphi lezi ongathi mawuyitshela ungibuke lapha ekhaya ekuthena ukuthi nani ningamaciko niyahlangabezana nezinselelo ezithile ngoba imali yokungena e-studio masikhuluma iqiniso iyisambe esithile noma ingoma makuthiwa mhlawumbe yokhipha isingili babiza ngesambe esithile iyakhona yini ukuthi igcine ibuyile leyo mali uma usikhiphile i-album? Lapha emculweni umculo ufana njengedayisi win or lose. Yebo. Kuyenzeka emculweni ungene ngokuthi na uzofuna imali ngoba mhlambe esikhathi samanje bazi ukuthi emculweni imali sikhona. Yebo. Kanti akukhona ukuthi na kuyisiphiwo sakho lokho ongena khona. Awukho umcimbi engiyaqasha kuona lo nyaka. Ngonyaka odlule mhlambe yabambili wabawodwa. Izona ngqinamba esibhekana nazo kodwa ababukele emakhaya balindele ukuthi mina ngirecord ngene e-studio ngikhiphe i-album. Ngizorecorda ngani ngingakaze ngidlale noma imuphi kumcimbi engakaze futhi ithenga ama-CD. Into ebalekile kumculo kamaskandi promotion. Indlela enenza ngayo manje niyakwazi ukuhlangana noma uthi wena mhlawumbe mawukuya ngokuthi uyalontsha i-album yakho ucele oza kwena abanye enisondene nabo benixhase ngabe lokho kunisiza kangakanani? The time abaculi bakamaskandi befika bezokusupporta usukuzothula umsebenzi wakho vele. Yebo. Ngalelo langa usukugayela ama-CD mhlambe ke ngithi 1000. Abathandi bomculo bazowathenga lawo ma-CD leyo mali yokwazi ukuthi uyithole ngaleso sikhathi. Yebo. Nayo ayifike mhlambe emalini etheni mhlambe iyawenza u2000 ngalekezi nakhona mhlambe egcine ngaphelanga ama-CD ngoba akubona bonke abantu abasuke benemali ngaleso sikhathi. Ngifuna ukubheka ke manje usuka ku2018 uzofika manje ekutheni ukuthi usebenze kanjani uphusha kanjani umculo wakho nokuthi size singene kule album okuyiyona njengamanje ephumile ukuthi abantu ubathembisani kuyona uma kuya ngokuthi bayidinga bazoyithola kanjani? Lo ucula ngiqale 2018 ngakhipha i-album esihloko sithi Ingezo kwathi 2020 ngakhipha i-album futhi esihloko sithi Umcebo kwase kuthi 2022 ngakhipha futhi i-album esihloko sithi Bahubhutalako ngonyaka odlule bese kuthi kulonyaka ngibese ngikhipha futhi igezelisha futhi ngakhipha isihloko sithi Shonodali promo CD leyo. Yeah, i-promo CD okuyi EP leyo ke eyakulonyaka ineyingoma ezo3. Engicabanga ukuthi abaningi bayayazi leyo EP yakulonyaka. Sanda nakuphuma nje iphuma nge-14 February ngosuku lothando. Ingakho ithi Shonodali uyayizwela nawe mbuke lapha ekhaya ngoba ithi Shonodali nje shothi ukhuluma yona le ndaba ukuthi hayi abashodali shothi wena ufisa ukuthi kahle kahle ngalo usuku lethandani bekwazi ukuthi mabehleli bengcebelekile emapaki bedlala yona le ngoma ethi Shonodali. Ethi Shonodali ngoba iyasho le ngoma ithi na Shonodali ushoda ngani shothi ngosuku lothando so ngilindele ukuthi mina umuntu esifazane esho ukuthi na ushoda ngani ngimenzele yona isuke ngeke into engimenzele yona ngizomenzela konke akakudingayo manje ufuna ukugibela ibhanoyi ngizomgibeza ibhanoyi. Ngizwe kahle manje ngifuna ukubheka la nanku umculo njengamanje siyawubona ezitolo ezinye izitolo seziqala ukuchabalala
ziyaphela izitolo zomculo nje ukuthi uyothenga iCD nababukeli bawufakaze emakhaya ukuthi izitolo ungahamba uliqede ziya ngokwehla ziyancipha nemoto esigibelayo sedlala ama USB o mayingadlala ama USB uconnecta iBluetooth okwazi ukudlala ingoma efonini. Ngifuna ukuthi sibuye la mtaka baba, indlela ophusha ngayo umculo ngabe iyahambisana yini netechnology yamanje? Yabona bhuti Mzothule, esikhathini samanje lento okuthiwa ama-CD yaphela. Ngicabanga ukuthi uyakhumbula kudala kule mculo yakudala kwakukhona ama-cassette bakashintsha sekukhona ama-CD kwaba khona ama-CD. Njengamanje ama-CD yaphela sesidayisa online kuma-digital stores nama-USB. Uma ufuna nje i-album yami yakulonyaka yana ku-YouTube, Spotify na-Apple Music la uzothola khona kuma-digital stores. Obhala ukuthi Nogezaelisha fika nje usesho ukuthi Nogezaelisha uzowathola wonke ama-album ami njengoba enjalo. Yebo, le esandokuphuma uthi Nogezaelisha Shonodala Nogezaelisha Shonodala uzokuyithola. Uzwa kahle mbuke lapha ekhaya, into engifuna sikhulume sesizogoqa njengamanje nayo insizwa Nogezaelisha ethitha kakhulukazi ekutheni ukuthi abantu bamseka kanjani abantu ke futhi abahleli bemcimbi ukuze bekwazi nabo ukuyiveza bebone abantu ukuthi nali Nogezaelisha liphethe umculo kanje, ngoba kuyenzeka ukuthi abantu bayakuthanda kodwa ekugcineni nakuba bekuthanda abantu wena njengomhleli womcimbi uthola ukuthi umuntu uyasifaka isicelo engakwazi ukuthi ebe ingxenye yomcimbi ngoba wena mhlawumbe awumazi noma akazumbone before edlala. Ngicela ukuthi uyikhulumele wena Nogezaelisha ukuthi abahleli bemcimbi ukuze nabo bebone ukuthi usebenza kanjani, ngabe kukhona yini okuvelayo einkundleni zokuxhumana zonke ngawe ko YouTube okuvelayo ngawe, nokuthi ke iperformance yakho ima kanjani, kukhona yini la okufaka khona lokho ukuze kubonakala ukuthi wena usebenza kanjani? Mfowethu kukhona la ngifaka khona ku-YouTube, ngine-channel ku-YouTube Nogezaelisha channel. Nginayo laphana ku-YouTube yonke into engisuke ngiyenza ngifaka khona ku-YouTube channel yami. Noma ngabe kuplan ngiyoperforma khona njengoba namhlanje ngizohamba nje ngoperforma ngizofaka futhi umdlalo ku-YouTube. Abahleli bemcimbi siyacela ukuthi na besinake nathi sige ngencane ngoba into esiphethe angifuni uqamba amanga. Thiwa ikuzise ematholeni. Yebo. Hayi angifuni uqamba amanga, angisho ukuthi ngiyayincoma ngalokho kodwa uma ungayinika indlebe ulalela umculo wami ubuke nama-video engisuke ngiwaposta ku-YouTube uzobona ukuthi le nsizwa leyifanele ukuqashwa. Ngizokahle abantu bakuthola kanjani mteka baba uma kuya ngokuthi bayadinga ukuxhumana nawe? Uma udinga Nogezaelisha useshe lapha ku-YouTube channel uthi Nogezaelisha Msweli. Ku-Facebook useshe futhi Nogezaelisha Msweli. UTikTok Nogezaelisha 01 079 11 27 036 uzobusuthola Nogezaelisha. Kunjalo ke mbuke lapha ekhaya, yabona masikhuluma ngeinsizwa ezisencane othola ukuthi zenza umsebenzi omuhle kakhulu. Yabona lensizwa ingeyalapha phansi entabeni zasemtuba, insizwa naye ethe akifike naye idlulise umyalezo ngawo umculo lo kaMaskandi. Kumnandi ke makunjalo, ithini le ngoma esibakhipha ngaye esibanika yona? Ithi mama umntanami. Mama womntanami, angazi ukuthi ukhala ngani ngumama womntanami noma usefika engashongo. Oh na uyazi sicela uthandweni, ithi mama womntanami ungishiyeleni kade. Isho njalo ingoma. Ushiwo mama womntana wakho manje. Ngishiwo mama womntana. Uqala ukwaba unonzwakele. Unonzwakele. Kodwa uma unonzwakele wakushiya usamthanda. Ngisamthanda. Noma mama womntanami. Noma mama womntanami sengishiyile futhi sengicela ukuthi ke akabuye okone ngomlomo kulungiswa ngawo futhi. Yazi khona into efasibhe ukuthi bakushiyelani laba bantu kodwa isitori sangelunye usuku lelo. Oyithokozele nathi ingoma mama womntanami. Mama womntanami ungishiyeleni kade. Mama womntanami ungishiyeleni kade.
nami ngangingazi dala, nami ngangingazi mama womntana ukuthi ulonde udlala ngami, ngathatha uthando lwakhe. Nami ngangingazi dala, nami ngangingazi mama womntana ukuthi ulonde udlala ngami, ngathatha uthando lwakhe. Bengicela ungixolele dala, bengicela ungixolele dala, nami ngangingazi dala, ngathatha uthando lwakhe. Nami ngangingazi dala, nami ngangingazi mama womntana, ngicela ungixolele dala, xola phela dala. Wona-ke amazwibela esikhombisa wona embuke lapha ekhaya uyabona sibuye sigabisele ngamazwibela uma kuya ngokuthi sikhuluma namanye amaciko othola ukuthi ayafika nabanye asebekhona sikhombise nje amazwibela engoma ukuthi hayi ime kanjani le ngoma ingakho sithe mama womntanami ungishiyelani manje awubuye phela mama womntanami sike silungise indaba zothando siqhubeke siye phambili Sikhangenkezo ilona Gezelisha mteka baba sibonga kakhulu ekutheni kusibe nawe ngolunye usuku uma kuya ngokuthi siyacela futhi siyakumema ekutheni ukuthi ube khona wenze kanje mteka baba sikwazi ukuthi sijabule siye phambili. Hayi ngiyabonga kakhulu mkhaya. Kunjalo kombuke lapha ekhaya kunjalo ungasubscribe ungene ku YouTube uthi Nohlonze TV kulula nje Nohlonze TV uyasubscribe khona usilandele usifollow utshela nabanye ukuthi sikhona na kanjani Nohlonze TV kama lohlelo Sikhangenkezo TV show igama lami ngumzothule umfowethu inhliziyo emashumi yipha